Uhlezi ekhuluma efonini So- nawe e-toilet. So wena utshele uyena ukuthi yenzana nami. Angazi sis, kodwa nihlezi nikhulumisana njalo ebusuku. Ingane nangaphi? E-toilet. Ina-2 years ingane. And akasayondli ingane manje. Ngenxa yokuthi imali akayilethi endlini uyinikeza wena. Unginika kanjani imali mina ngibe nami ngisebenze nginemali yami? Angazi phela ukuthi nenze njani. Nini enaziyo ngoba phela last time ngize ngimuzwa ubethi uzomnikeza wena imali. Angazi ukuthi noma niyakweletana noma kanjani kodwa imali akasayilethi endlini. Wena unesho nganani ukuthi ayizonikeza mina imali? Ngingoba waze wathi enze okuhle efonini. Wena shuthi uyahlanganisa manje njengoba sengishika. Ngihlanganisa kanjani ngoba uwena enze okuhle osebenza naye? Ukhona omunye enze okuhle onisebenza naye? Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguSitofuza Dlangamandlezulu. So niyazi ke nani ukuthi lolu hlelo luhamba kanjani? Na kanjani usisi ikhona lento angasayitholi kahle ngumuntu wakhe and azele la ukuthi azoyilandelela. So ke angazi noma iqiniso solithola noma cha kodwa ngiyathemba ukuthi yonke into izophumela obala. Sabona kanjani? Ngiyaphila sis. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi nesibongo nala uphuma khona. Igama lami nguDimpho Esibongo ngumkwena ngihlala eMayville Insimbini. Oh, all right. Ngicela ukwazi nge-relationship yakho la iqala khona bekumuphi unyaka and nihlanganele kuphi nomuntu wakho? Hlanganele ePhava. Beku 2021. Eish guys. Ninime emingaki ndawonye? Ninime emingaki ndawonye? Na 5 years. 5 years. So, mabusanda kuqala ubudlelwano ubekuphethe kanjani futhi nawe umphethe kanjani? Besiphathene kahle like beku right yonke into. The time ufika empilweni yakhe wathi usingle noma wathi ukhona mistress okhona? No, besingle. Ube single wena? Nami bengisingile. Oh, okay. So ekuhambeni kwesikhathi mhlawumbe yabe khona yini izinto ezijikile ngaye, ezishintshile ngaye ulokhu uzibamba uthula noma mhlambe ubukhuluma naye mhlawumbe ashintshe lapho lento othi awukho right ngayo noma bevele iqhubeka ngenkani yakhe nje ekuhambeni kwesikhathi ngiyazi ikhathi ayifani and i-relationship once iyakhula kunezinto eziningi usuhlezi usicomplaina ngazo angasazenzi ayezenza umuntu i-relationship isaqala. So ekuhambeni kwesikhathi yini ke yajika kanjani mhlambe wena ojikile noma uyena ojikile nje bekwenzakalani? Ujike last year cause ubese ngasayi support ingane ngoba bese sihlezi sixabanele indaba yengane nani. Ungakanani mntwana? Una 2 years manje. Una 2. Ish, bese ngasayi support. Bese hleze nezitori nje so bese ngicela ekhaya nami sengibona ukuthi nje nani bagcina sebeyithatha ke ingane ekhaya sebebona ukuthi nje sengibunzinyanyana ugayi kanjani. And wena waqhubeka wahlala naye? Yeah. Okay. So ubese ekhulumela e-toilet and nje ngize la ngize ngezwa ifone call ukuthi unomuntu amnikeza imali. So nami ngidinga ukwazi ukuthi kwenzakalani. Ukhona akwazi ukunikeza imali kodwa umntwana akasakwazi ukunikeza imali. So mayikhulumela e-toilet kukhiwe awukwazi ukuvula nje dlu. Uyakhiya. Okay, yakhiya. Uyakhiya. Ethi uhlezi ukhuluma namajita akhe. E-toilet. Nomjita. Yes, ushintshe ngisho password manje. Awusakwazi ukungena ngaphakathi efonini. Awusakwazi ukungena efonini yakhe. So wasebenza kanjani umthole kanjani ugeli because awusakwazi phela ungena efonini yakhe? Angitholanga ugeli ngizwe bekhuluma phela ecela esesho ukuthi uzomfakela imali kanjani. Ngisho njengoba usinikeza inamba yakhe uthathe uthole kanjani ungasakwazi ukungena efonini kamuntu wakho? Nginikezwe ugeli obengazi emsebenzini. Okay. Khona umuntu abelo-2000 basebenza naye lo geli lo. Basebenza bonke. Yo, so manje ugeli mina angindawo sis. Ngikhona nje ngikhona ufunda ukutshela umqondo wakho ukuthi angindawo mina. Mhlawumbe ngabe wena uzophuma noma uzokwenza indlela thizeni ukuthi akuphume yena wena usale nomuntu wakho.
Ayi ngeke sisi, angisaboni ukuthi ngizokwazi ukuqhubeka nomuntu kanje. Ngcono nje yena-ke umuntu wakhe ngimtshela ukuthi akatshele umuntu wakhe ukuthi akondla ingane. Oh, okay. So, ikulimaze kangakanani lento yokuthi ekhaya kuyaziwa ukuthi uyasebenza umuntu wakho kodwa akasupport and wena imele wena lento futhi kufanele uyichaze ukuthi yenzeka kanjani and ubhizi uqhubeka uhlala nomuntu ongayisupport ingane sekufanele ibuyele emuva ekhaya lakho. Yeah, ingilimaze kakhulu sisi because manje ngisho ama-siblings ami yabo sengisaba ngisho ukukhuluma nabo yabo leyo nto leyo. Bazosho ukuthi hawu sisi kanti unjani nje umdala wena kumele ngabe sibukela kuwena yabo yonke lento. Wena umdala ekhaya? Okay. Sure. So uthema uthola ukuthi usisi uhlele ku-relationship wena uphuma kanje? Ngiyaphuma. Okay. Ithi ngivele ngimlande-ke because ukhona sike sazamxhumana naye samthola ukhona but akazi ukuthi wena ubhalile kuhlelo and akazi ukuthi nje akazi lutho ukuthi uzokwenzani la. So ngicela uvele ngimlande khona nizokwazi ukuthi nikhulumisane. Yikho inkinga. Ngiyacela usondezelene. Kuthiwa intaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faki order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udukizolo. Ukuze ufake order shayela u062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufake order magumba manomhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV uhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Sake udadewethu uvumile ukuthi abe nathi and ngiyathemba ukuthi uzokwazi ukuphendula yonke imibuzo esingase sifise ukuthi simbuze yona ukuze sizokuphuma iqiniso. So angazi sike sibuze uzohamba kanjani. Sabona kanjani? Ngiyaphila wena? Right. Ngicela ukubuza igama lakho nesibongo sakho negama lendawo la ubuya khona. Shabangu. Oh, all right. Ngihlala eChester Bay. Oh, okay. Uyamazi usisi enhle naye? Awukazi nje wazaqaphela ukumbona kwenye indawo? Ngiyaqala nje ukumbona. Okay. Ubhalile kuhlelo elithi umfunani umuntu wami akekho right kubudlelwane bakhe. And ungabe right kwakhe kufaka wena phakathi. So ngicela umuphi isikhathi sakho umlalele nje ukuthi ubizelweni la why ulayikha namhlanje. Ngiyabonga. Ngicela ukukhulumisana naye. Uthe uenza kuhle sisi. Yeah. Yebo. Uthandana no-Andile? Andile. Yebo, Andile. Uthandana no-Andile. Andile muphi? Unisebenza naye. Oh, shoots like wena uyangazi ususeshile nangami uyazi nanokuthi engisebenza naye. Uyedwa Andile engisebenza naye. Usho yena lo. Yebo-ke lo Andile lo sebenza naye. U-Andile nginenkinga wokuthi akasayondla ingane ne and sekunyaka manje and njalo uhleze ekhuluma efonini nawe e-toilet. So wena utshelo yena ukuthi yenzana nami. Angazi sisi kodwa nihlezi nikhulumisana njalo ebusuku. Ingane nangaphi? E-toilet ina2 years ingane and akasayondla ingane manje. Ngenxa ukuthi imali akayilethi endlini uyinikeza wena. Unginika njani imali mina ngibe nami ngisebenza nginemali yami? Angazi phela ukuthi nenze njani. Nini enaziyo ngoba phela last time ngize ngimuzwa ubethu uzomnikeza wena imali. Angazi ukuthi noma niyakweletana noma kanjani kodwa imali akasayilethi endlini. Wena unesho ngani ukuthi uzonikeza mina imali? Ngoba waze wathi enza okuhle efonini. Oh wena shuthi uyahlanganisa manje njoba selishika. Ngihlanganisa kanjani ngoba wena enza okuhle osebenza naye? Ukhona umunye enza okuhle onisebenza naye? Okay. Singasebenza naye lapha sisebenza ema-department afanayo ignition inkulu like angazi ukuthi wena usho ukuthi nje awunayo inamba ya-Andile ukhuluma anginayo inamba ya-Andile mina u-Andile ayikho into engayikhuluma naye ilokho nje ngokuthi uyicolleague yami phela. Kodwa nganganibona nje ePhavana noba u2 ngize ngithole inamba yakho ngithole ngosisi osenisebenza naye ingoba nganifica no2 no-Andile.
Phava. Niyakhulumisana efonini kodwa uyamphika manje. Ephava. Yebo sisi. Kokwenziwane ephava. Anginazi nalenzani. Nginaso nesithombe la. Nginaso sisi. Usikhumbula kahle. Usikhumbula kahle leso sithombe. Ya, ngisikhumbula so. Kwakwenzakalani lapho? Nanenzani? Actually we not dating sis, yabo. Okay. Mina ngathini angisa-dates yabo angisa-dates but ke u-Andile mina bengingazi ukuthi unoma wengane bambe ifoni yakho sis. Bengingazi ukuthi unema wengane bengingazi futhi ukuthi unengane akazi akusho lokhu kumina. Okay. Okuwesi futhi mina akaze afona like afone mhlawumbe afonele wena or something or izinto ehlangene nezingane futhi angazi ngamaba mina ethule sebenza lokho. Futhi the second thing namakaza zendlini yami nami bengafuni ukuya endlini yakhe because angifuni ukuthi into yethu vele ize yaziwe izibizwe ngomjolo ngoba asithandani. Shuthi nenzani nobawuthu? Mina ngibile kwi break up. I think it's been 3 years manje. So from lapho nje ngayitshela ukuthi yabo akekho umuntu wesilisa esenzokuphinde ngimthande mhlawumbe ngamthanda ngomoya yabo sivunguvungu lesomoya odlulayo. Yeah, kodwa not ukuthi ngiyathandana naye. Engizama ukusho ukuthi if kuukuthi uAndile unoma wengane and unengane ngumuntu esifazane angikwazi ukuthi ngaqhubeka naleyo nto leyo and ngiyaphinda ngiyasho bese ngathandani yes besikwenza besikwenza that's why behlezi sihlanganela emahotela and stuff. Nami bengikhipha imali yami not like inaye bekhipha imali yakhe kuphela. Oh okay. Eish. Uzwile? Hayi ngiyezwa sisi. Ufila kanjani? Iyangixaka lento ngoba phela akayilethi imali if nayo seseyikhipha imali kanjani pho uAndile. And akayibizi nge-relationship. Yes. Akayibizi nge-relationship le. Kodwa uthi kuyona khona into ebeyenzakala. Oh mhlambe ke engazi noma isenzakala namanje. Ilento engifuna ukwazi. Yeah, ngiyaphika. Okusenzeka. Kusenzeka. Kodwa since sengazi Okay. eza umuntu esifazane njengoba ngisho angeke ngikwazi ukuthi nami ngaqhubeka nento kanjalo. Ngoba vele bekuyinto engekho. So angiboni ukuthi nami ngizokwazi ukuqhubeka nomuntu ongayondla ingane. Ngangcono at least kuyona yonke lento ayenzayo uyayondla ingane. So angeke ngikwazi nami ukuthi ngahlukumezeka umphefumulo wengane ngenxa yami. Okay, ngiyakuzwa. And ngibonga ubuntu lobo. But angazi ukuthi inhliziyo yakhe icabangani mesho kanje. Angazi noma usayimisele ngokuhlala ku relationship naye noma usakwatile uzodinga isikhathi sokuphefumula nje uzithole qala noma angazi ufila kanjani? Angazi angeke ngize ngiqamba manga ngithi mhlambe ngizoxola kanjani ingane phela le. Yes. Yabo ife engijikela manje nje njengoba enza kanje. Uma ukuthi siyaqhubeka shothi phela uzoqhubeka ebona ukuthi mina ngiyisilima sakhe. Okay. Ingakho bengisho mina ukuthi ngifuna umuntu wakhe eze la ukuze ngimtshele ukuthi ngicela tshela indoda yakhe ondle ingane. Yayibona into kanjalo. Okay. The problem is akusiyo indoda yami and ngingamtshela ukuthi akondla ingane kodwa not ukuthi ngizobe kuukuthi mina ngizoqhubeka naye. What if mina ngiyamitha nami eyami izokwenziwa kanjani njengoba uthi wena imali awuyitholi mina ngithi nami ngiyacontribute shuthi phela lapho mhlawumbe khona umunye umuntu futhi amnikezayo imali understand. So nami angeke ngize ngikwazi ukuqhubeka naye. Angeke ngize ngikwazi futhi ukuthi okay fine ngingamtshela ukuthi akondla ingane aqhubeke noma wengane kodwa ukuthi ondla ingane aqhubeke nami lokho ngeke ngikwazi ukwenza ngoba nami mawusho lento oyishoyo ukuthi awuyitholi imali ekubeni nami ngiyayicontribute imali yami. So ngoba negcineni ngivikela le party le yokuthi mina naye asithandani. So mangase umtshele kanjalo uthola ukuthi yena nina lento kade niyenza usayi enjoy and usazibona futhi eqhubeka nayo. So if athena akayindawo nisazoqhubeka niyenze lento le ebenivele niyenza eningayibizi nge-relationship noma ongayibizi nge-relationship. Inkinga lento yakhe wasuke wayiqala ngamanga since njengoba seqale ngamanga ingane na 2 years ingane
esikhulile leyo. For isikhathini like mukhulu 3 months ungangitshela ukuthi unengane ungangitshela ukuthi uno-baby mama kungatshengisi ama-sign. Yabo. Nami sengenzile i-safety yami. Okay. Because even i-condom ngeke uzuyi-trust iyaqhuma. Yes. So nje shuthi I must stay in kwi-lane yami ngazi ukuthi okay umjolo and no friends with benefits nje. Yabo, because ngeke like ngikhathele nje. Okay. Right. Uzwile ngisho? Ngiyazwa sis. So mawusuka la mhlambe yini oyikhuluma naye? Ngizozama ukuthi ngikhulume naye ondla ingane mina ngiqoqe impahla zami ngihambe ngiphindele ekhaya njengoba kade ngishilo because ngeke ngize ngikwazi. Shuthi usisi njengoba ezomnyeka uzoba nomunye uzoqhubeka abe nomunye aqhubeke ngibuka lokho nami. Ngibuka lokho because ngisekwazile ukuthi abe neqiniso achaze ukuthi ithini into and uyachaza ukuthi uzomnyekela ngoba nakho naye umuntu sifazana ufana nami nawe. So what if aphinda athola umunye umuntu ongezo ukunderstanda lokho? Ngiyabona izinto zibe worse. Angeke ngize ngikwazi ngempela. But-ke ngiyabonga kakhulu ukuthi ufikile njengoba kade sikucelile. Ngiyabonga nje ukuthi usihloniphe usilalele ukuthi yini lesikubizele yona. Ngibonga nje naneqiniso lakho. Ngiyabonga kakhulu nesineke sakho sonke. Ngiyabonga. Muke lapha ekhaya nizwele nanokuthi hamba kanjani and kubuhlungu akukho mnandi mase kufaka umntwana phakathi. Umuntu ongazicelelanga ukuthi ufuna ukufika emhlabeni akazicele and aka-understand ukudla mekungekho ukuthi ayikho into ezochazela umntwana ukudla mekungekho, ayikho into ezochazela umntwana iy'ngubo zokufudumala mekubanda zingekho, ayikho. So umntwana fanele kube ukuthi ufika nje usihleleliwe akazohluphekiswa ngalutho kodwa kulokhu into enothando phakathi awukwazi ukuthi usunga focus kuyona okudlula izingane zakho noma ingane yakho. Senze kanjalo bafethu. Uma ubona ukuthi usuyakhona ukuthi ulethe umuntu emhlabeni mnakekele phela njengoba umletha wakho ngoba akakucelanga ukuthi ufuna ukufika la emhlabeni. Lezi zama relationship yasoyibona kuhambe nesikhathi zonke umuntu vele kufanele sijabule ngendlela efisa ngayo but ungakhohlwa umntwana akangezi ngemumva umntwana ekubena akayicelelanga ukufika. So ngiyacela ungakhohlwa usubscribe, like, share ngiyithanda kakhulu. Bye.